Igama lami ngo-Amatula. Sizokwenza ama-inequalities sisebenzisa ukuphindaphinda nokuhlukanisa loko i-division. Kulo mboniso ngifuna senza ama-inequalities afaka ukuphindaphinda nokudivida, ukuhlukanisa ngamanani a-positive na-negative, ukuthi uzobona ukuthi lokhu kunzinyana kunale mboniso lena endlule esike sayenza. Manje ngifuna ukuletha ezinye izinhlobo zama-notations ezokuchaza izimpendulo. Manje-ke lana asenze izibonelo ezimbalwa ukuze ubone. Asithi bengino-negative 0.5 x, isibonelo lesi 0.5 x omncane noma olingana no-7.5. Manje ukube lena bekuyi-notation, kube lena bekuyi-inequality, besizothi hhayi asidivide ngo-0.5 ngo-negative 0.5 ngapha nangapha nhlanga zombili. Kodwa ukhumbule ukuthi uma uzosebenzisa inani eli-negative, uphawu lwakho luyashintsha lo inequality. Uma uzodivida noma uzophindaphinda ngenani eli-negative, loko kuguqula uphawu lolu lwe-inequality. Uma ngabe belithi kuncane noma kulingana, lizoguquka lithi kukhulu noma kulingana ngoba usebenzise inani eli-negative. Lana-ke asenze isibonelo esilula. Uma ngino-1 omkhulu kuno-2, lokho vele kuyabonakala vele u-1 imncane. U-1 imncane, uxolo ngithe omkhulu omncane. Lana kucacile u-1 imncane, kodwa masingayibhala kanje sifake i-negative, sifake uphawu lwe-negative, u-1 akasekho mncane kuno-negative 2. U-negative 1 mkhulu kuno-negative 2. Uyabona lana uma uguqula uphawu lolu, uyabona ukuthi akusafani lana uma uzofaka i-negative uphawu lolu olu-negative, inani leli elikhulu liyaguquka libe lincane. Liyaguquka libe lincane inani leli bekuyilo elikhulu uma usufake i-negative number-ke lapho. Manje lana-ke ukuze uphindaphindeke nge-negative number, lana inani esingalisebenzisa kulesibalo lesi lokuthi siphindaphinde sizokwazi ukusala nalo x, sizosebenzisa u-negative 2. Sizosebenzisa u-negative 2. Mawubuza ukuthi u-negative 2, ungazibuza ukuthi u-negative 2 ubuyaphi. U-negative 2 i-coefficient yaka-negative 0. I-coefficient yaka-negative 0.5. Yingakho-ke sisebenzisa u-negative 2 uyi-coefficient ngoba u-negative 0.5 uyafana no-negative 1 noyisigama u-1.5 uyafana naye. Ngakho-ke masiqhubeke sibhale kanjena, bese-ke asilufake uphawu, sobuye silufake sibhale u-7.5 wethu no-negative 2 lo esiphindaphinde ngayo inhlanga zombili. Lana-ke ngoba sisebenzisa uphawu olu-negative, yilana-ke uphawu lwethu lizoguquka ngoba inani leli esilisebenzisile li-negative. Uphawu lwethu alisafani nalolu olulapha esibalweni, seliguqukile ngenxa yophawu. Manje-ke lokhu kuzosusana kokubili bese kusala u-x, bese ngapha lokhu kokubili kuzosinikeza negative 15 okuyimpendulo yethu. Lana wonke amanani aka-x kumele abe ngaphezu noma alingane no-15 azosebenza uma ungenza ungawathatha uwafake laphayana ezibalweni. Uzobona uthathe noma yiliphi inani, ungathatha noma yiliphi, ungathatha u-0 umfake la kuno-x khona, u-0 uzosebenza ngoba u-0 mawuphindaphinda ngo-negative 0.5 uzokunikeza u-0 omncane vele kuno-7.5.
5. Manje uma uthatha u16 ngeke akusebenzele-ke yena ngoba u16 mkhulu. Ithi sibone lana sidwebe inumber line yethu, umugqa wethu wey'nombolo, sifake kanje, sofaka u16. U-negative 15 wethu siyamfaka ngoba kuthiwe u-x mkhulu noma ulingana, ngakho-ke sizomfaka-ke yena u-negative 15 lana emgqeni wethu wey'nombolo. Sizofaka lela, uyabona sisebenzise lela chashaza elivalekile elichaza ukuthi siyamfaka u-negative 15. Ngakho-ke lana ithi sibhale nge-interval notation. Sizofaka le bracket le ekanje. Le bracket ichaza ukuthi u-negative 15 siyamfaka, ichaza ukuthi u-negative 15 siyamfaka owey'nombolo eziqhubeke njalo njalo. Lo phawu lwe-infinity lichaza ukuthi njalo njalo inamba ziyaqhubeka njalo, azinasiphetho, ziqhubeke njalo. Bese sifaka leli elinye i-bracket elihlukile lona lichaza ukuthi lo infinity lawo njalo njalo asimfaki ngoba alikho inani ekuthiwa unjalo njalo. Manje asimfaki la kule nani leli, kule pendulo lena. Manje-ke sizosebenzisa le bracket le enjena ichaza ukuthi akafakwa. Bese-ke lena lesibalo le mpendulo leyana nale engaphansi into eyodwa, kuyafana kokubili lokhu, kusayimpendulo yalaphayana. Ungakubhala futhi kanjena, ungakubhala ukuthi u-x inani langempela ekutheni u-x mkhulu kuno-negative 15. Ungakubhala kanjena lokhu. Konke lokhu kuyafana, kokuthathu lokhu kuyafana, into eyodwa, kusayimpendulo eyodwa. Lena nalena besiqeda ukuyibhala, naleyana into eyodwa, lena impendulo eyodwa. Ungayibhala nakanjena futhi ukuthi u-x uyinani. Zintathu lezi izona. Manje-ke masiqhubeke senze ezinye izibonelo. Manje lana masithi besino 75x omkhulu noma ulingana no-125. Lana sovele sidivide ngo-75. Sovele sidivide ngo-75 inhlanga zombili. Leli yinani elipositive, ngakho-ke uphawu lwethu aliguquki, luzohlala linjalo. Ngale sizosala no-x, ngapha sizoba no-125 ozodividana nalana. Lena impendulo yakhona izofana nokuthi ingu-5/3. Izofana ngoba lapha sisebenzise i-denominator u-25. Manje le izofana nokuthi u-5/3. Lena-ke singayibhala kanjena futhi kuthi u-5/3 siyamfaka ngoba kuthiwe kuncane, kukhulu, u-x mkhulu noma ulingana, siyamfaka. Simfake lana emgqeni wey'nombolo khona uzobona ukuthi siyamfaka ngempela. Sibhale u-0 no-1 no-2. U-5/3 angaba la, ya, singambeka lana kube ngu-5/3. Lona angaba lana, uyabona lana siyamfaka ngoba indilinga yethu ivalekile. Siyamfaka, siqhubeke njalo, sidwebele yonke le ndilinga. Manje-ke lana masenze, siqhubeke senze esinye. Lana sino-x ngaphezu kuka-negative 3 mkhulu ku-negative 10 ongaphezu kwa-9. Manje sifuna ukuqhelisa u-x, sizophindaphinda ngo-negative 3 inhlanga zombili. I-inverse ka-1/3 uyafana nokuthi u-3, u-negative 3, i-inverse yakhona
1 over 3 ngoba le u-x over negative 3 uyafana no-1 over 3 ngakho-ke sizosebenzisa u-negative 3 ngapha nangapha sizophinda ngo-negative 3 ngapha nangapha sobhala kanjena nangapha siphindaphinde uphawu lana ukuthi singalibhali cacisa ukuthi khumbula sisebenzise inani elinjani elinegative uyalibona le nani linegative lichazani lichaza ukuthi uphawu lolu inequality luyaguquka alisekho lincane alisekho likhulu selincane ke manje ke masombulule lokhu kuzosusana kusale u-x ngalena bese ngapha sandleni sokudla lokhu konke lokhu mawuxazulula konke lokhu kuzokunika u-10 kuzokunikeza u-10 over 3 singayibhala kanjena futhi lana uyabona ukuthi u-x kuthiwa mncane kuno 10 over 3 manje singayibhala ku-notation interval yethu siyibhale ngenye indlela le notation interval sizoyibhala kanjena sizofaka le bracket le enje le bracket le ichaza ukuthi asimfaki u-10 over 3 ngoba kuthiwe mncane kuno x ngakho-ke asimfaki u-10 over 3 sifake nophawu lwethu lelo lithi negative infinity negative njalo nalo asilifaki alingeni sibeke lokhu ku-number line ukuze ukubone kahle futhi sikubhala ku-number line kanje number line ibonisa zonke izinto uma ngabe ungaboni laphayana konke kuyacaca negative 10 over 3 angaba mhlampe singambeka la angaba la sibeka indilinga evulekile ngoba asimfaki azange kuthiwe ulingana ngakho-ke sibeke indilinga evulekile la ku-10 over 3 masiqeda ukubeka indilinga evulekile sidwebela wonke amanani amancane wonke amanani amancane ku-10 over 3 iwona esizowadwebela lana siqhubeke senze esokugcina lana-ke masithi sino-x over negative 15 omncane kuno-8 omncane kuno-8 manje masiphindaphinda ngo-negative 15 nhlanga zombili masiphindaphinde ngo-negative 15 nhlanga zombili ngapha sifake u-negative 15 wethu nangale siphindaphinde ngo-negative 15 lokhu sikwenza lana sifuna ukusala nalo x futhi-ke lana ngoba sisebenzise u-negative 15 sisebenzise inani elinegative uphawu lwethu luyaguquka lokho ungakukhohlwa ngoba kungenza impendulo yakho ukuthi ingabi yona lena-ke siyalishintsha uphawu masilushintshile uphawu kanjena lokhu kuzosusana sisale no-x ngale esandleni sokunxele lo esimfunayo bese-ke ngapha lokhu kokubili kuzosinikeza u-8 uma umphindaphinda ngo-negative 15 uzokunikeza u-negative 120 iyona impendulo lena ukuthi u-x mkhulu kuno-negative 120 lokhu-ke masikubhala ku-notation interval yethu sizokubhala kanjena u-x sizokubhala ukuthi u-x mkhulu lokhu kuzochaza ukuthi u-120 simfaka kulama bracket lawa anjena hayi lawa ayi-square simfaka kulawa anjena ngoba asimfaki masenze lana mugqa wenombolo uzobona sithi 120 lana sifake u-0 lapha simbeke lana kuzoba ezinye inamba ngapho 121 ngapho 119 bese lana siyayivula indilinga sivulelana asimfaki akushiwongo lana ukuthi umkhulu noma ulingana kuthiwe mkhulu nje ngakho-ke sizomfaka bese sidwebela wonke amanani angaba makhulu kuno-120 sifaka wonke amanani angaba makhulu kuno-120 uma ufuna ukubona ukuthi kuyasebenza lokhu ungathatha u-0
Thatha u0 umfake lapha ku-x, uzobona ukuthi u0 angasebenza ngoba uma umfaka laphayana uzokunikeza inani elungu-8. U-8 uyena mncane. Ungakhohlwa ukuvakashela uClickMaths uthole ezinye izibonelo.